Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayi kangemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ngumshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahlangathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo uMdumo ezalo uthumbu la tshatatsha utshatatsha zalo upheshe uphesha zalo uMaguyane uMaguyane azalo uVaphi uVaphi azalo nokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu kwembukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi channel ethe enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona isintu bese siyacancathana. Wempunga yesintu ke bafowethu thina sathunywa ukuthi sizokhuluma isiminya singachemi futhi ngoba lento yokuthi uthumisiwe umkhulu womkhulu namathongo ukuthi ume phambi kwabantu ukhulume uma usufika phambi kwabantu uzokhuluma bese inkulumo yakhe iyachema akuhambi kanjalo. Thina akasidalwanga kanjalo. Thina sicangatha yonke into ekufanele ukuthi siyicancathe ngoba ikona esakuthunywa lokho. Nathi futhi siyakuthanda ukucancathwa. Uma nje sibonakala ukuthi siyaphuma endleleni muhle umuntu osicancathayo siyamthanda. Ngoba uma umuntu owathi mawuzalwa wabunjwa ngeqiniso. Iqiniso awulithandi kuphela uma ulikhipha ulibhekise ebantwini uyalithanda noma libuya libheke ngakuwena. Kodwa iningi labantu iqiniso lilithanda uma libheke encane. Uma selibheke ngakubona basabusalifuna. Yebo ke iqiniso bafowethu nodadewethu ladala labalodwa kwabo. Laba intandane. Wonke umuntu uyalicwasa. Alifuneki. Nabalikhulumayo iqiniso. Babekwa amabala. Kuthiwa bayabheda. Lento ingithuse mina. Ngisho emabandleni thina sazi kuyila kumele kukhulunywe khona iqiniso. Kodwa nakhona emabandleni abantu abakhuluma iqiniso kuvele kuthiwe bayaphoxa. Xakeke ukuthi kanjani. Uma isiminya sesizobaleka ngisho emabandleni endaweni la abantu benethemba khona ukuthi mhlawumbe sidinga isiminya la bezosithola khona. Kodwa nakhona emabandleni sibona kugcwele manje amanga, kugcwele ubutsotsi, abantu abathi bayakholwa, kulula ukuthi bathi bayakholwa ngoba vele ukukholwa kulula kodwa ukuba yikholwa kunzima. Baningi abantu abathi bayakholwa abanye bagabe ngezembatho abazimbathile. Bese umuntu azibiza ngekholwa kodwa into ephuma emlomeni kuyena ubone ukuthi akulona ikholwa leli. Ugabe umuntu ngesifatho asifakile emzimbeni kodwa izenzo zakhe uyabona ukuthi kufana ngabe kusayinsizwa leshaya induku noma ekhuluma nomuntu akaqonda ukuthi ikholwa likhuluma kanjani nomuntu. Ungathi uyikholwa ukesikhundleni esithile esihlonishwayo ugcotshiwe kodwa bese manje kubatshazwe wena ubatshazwa kanjani ugcotshiwe noma wazi ukuthi ukugcotshwa nje isembatho leso sifakile ijazi nje kuphela nezenzo kufuna zikukhombise ukuthi ngempela wena ugcotshiwe ugcobo nalo ukuthi ke vele enkathini namuhla sekuvele kusuke nje umuntu phaqa ekuzalweni kwakhe engabekwanga kuyena lento ukuthi kufanele vele agcotshwe.
bese bavele bambeka abangani bakhe bathi wena uzoba umfundisi ibandla ligcwale imali enikelwayo bayidle bayihlukanise. Uzokhumbula ukuthi enkathini namuhla kuvele kusuka umuntu phaqa acabanga ukuthi konje ikati eziko ngizolixosha ngani avela avula ibandla alikho kodwa ibandla elibekiwe kuyena. Yina abantu banobuqili kakhulu amabandla sebewenza into yokudlala. Thola ukuthi emabandleni ikhona lekufanele abantu bathembele khona, ikhona lekufanele babalekele khona, baye kocasha khona, kodwa emabandleni abantu ikhona la sebeqolwa khona. Baqolwa ngesitayela ke ngoba baqolwa ngegama lenkosi. Namanga maningi emabandleni, maningi kakhulu amanga, akhulunyelwana amanga emabandleni. Kudlalelwana ngabantu emabandleni. Ngoba phela emabandleni lekufanele ngaba abantu baphiliswa khona. Kodwa manje umuntu ucabanga ukuthi ubukholwa ukwembatha ingubo, ukugqoka ijazi nje kuphela. Hayi akuhambi kanjalo. Noma ukhuluma nomuntu, musukukhuluma engathi ukendukwini, ushaya induku. Ukhofa inkani ukwesontweni. Uyihofa kanjani inkani? Kodwa wena ubugcotshiwe. Kodwa manje ukhofa inkani wena. Noma umuntu efika kuwena ezokhuluma nawe, ukhulumisa kwensizwe ezishayela induku le insizwe nenkani. Insizwe nenkani edlela imithi elunywa intelezi egazini. Kodwa wena uthi umuntu kaNkulunkulu, umuntu kaNkulunkulu impela mawunjalo. Ayifuneki yonke le nto bafowethu. Iqiniso ke bafowethu la kwimpunga yesintu ilona esilithandayo ngoba ilona elukuphila. Namuhla into engifuna ukuyithinta abafowethu ukuba nothando olukhulu lwemali. Kuyingozi ukuba nothando olukhulu lwemali. Ayikho into eyingozi njengokuthanda kakhulu imali. Ngoba mawuthanda kakhulu imali nezinqumo ogcina uzithatha akubi izinqumo ekuyizona. Kusasa lezo zinqumo ozithatha uzigcine zicindezela. Uzokhumbula ukuthi kunomuntu onothando kakhulu lwemali azagcina ethatha izinqumo awengacabanga ukuthi angazithatha. Kunomuntu kunamuhla usebenza kahle uhamba ngemoto kanokusho unendlu kanokusho kodwa inkinga isinqumo asithatha ezazatholela umsebenzi walala nomuntu wathola umsebenzi. Isinqumo lesasithatha wakhetha ukulala nomuntu ngoba yena unothando olukhulu lwemali. Akakwazi ukulinda ithongo lakhe lize limamukelise lokho ekufanele limamukelise kona. Wakhetha yena ukuthi avela adayise ngenyama yomlenze ukuze akwazi ukuthola umsebenzi. Ake ngithi ukugxila kancane kulabantu abalala nabantu ukuze bathole umsebenzi. Uyazi leyo mali leyo kuyicala elikhulu ukuthi uphakela ngayo izingane zakho. Uma nje wena walala nomphathi wabe sekukhuphula esikhundleni wavula imlenze walala nomphathi wabe sekukhuphula esikhundleni, leyo mali ufanele ukuyidla wedwa ngoba ingcolile. Uma kuukuthi leyo mali oyihola kulowo msebenzi wawuthola kanjalo uphakela izingane zakho, kufuna wazi ukuthi uziphakela amanyala. Uma kuukuthi abazali bakho ubondla ngayo, kufanele wazi ukuthi ubondla ngamanyala. Uma kuukuthi nethongo lakho kukhona owakwenza imsamo ulenzela ngaleyo mali owayihola kade ulale nomuntu wabe sekuqasha, kufanele wazi ukuthi ithongo lakho waliphakela amanyala. Ayikho into engcole ukudlula leyo. Khona umuntu osebenza kahle kodwa wembatha wenza ucansi ngaphambi kokuba athole umsebenzi. Uyabona uma kuukuthi uyadayisa ntombi yakithi, leyo mali ufanele ukidla wedwa ngoba imali engcolile, imali engamanyala. Akufanele ukuthi leyo mali idliwe izingane zakho, udlisa idlalubi. Akufanele futhi ukuthi idliwe abazali bakho. Ufanele ukidla wedwa, uwadle wedwa amanyala akho, akungcolise wedwa, ungangcolisi izingane zakwenu, ungangcolisi abazali bakho. Zingcolise wedwa. Leyo mali nje bafowethu ingcolile.
Kukhona nabesilisa othola ukuthi bayinsimbi edlezinye. Uma umuntu eyinsimbi edlezinye ulala namanye amadoda amnikeza imali, labe kuthiwa izitabane. Ulale nenye indoda ikunikeza imali. Leyo mali ingcolile. Ungabenzeli lutho abantu bakini. Idla wedwa ukungcola kwakho. Ungakuphi abanye abantu nezingane zakini. Ungalingi uzuziphe leyo mali ngoba vele imali engcolile. Awukwazi ukuthi ngemali engcolile bese wena wenza ezinye izinto. Kubalekile bafowethu nodadewethu ukuthi uthando lwemali uthi mawunalo kodwa ungathathi izinqumo ozogcina uzisola ngazo. Kunomuntu kunamuhla wayenothando lwemali athi umebuka impilo ephilwe abanye abantu kodwa engazi ukuthi iziphi izinqumo, iziphi imfihlo abanazo bona bese nahalela impilo ephilwe omunye umuntu. Ungayihalela impilo ephilwe omunye umuntu. Wena halela impilo kuphela ithongo lakhe likuhlelele yona. Ungalingi uyihalela impilo ephilwe omunye umuntu ngoba uzazi ingqinamba abhekene nazo empilweni ayiphilayo. Uzothola ukuthi khona imfihlo ethila nayo kodwa wena wazi. Wena ubuka nje lezi zinto anazo, ubuka imali anayo, ubuka imoto anazo, ubuka umuzi nawo, ubuka ukudla akudlayo, impahla azigqokayo. Kodwa wazi ukuthi iziphi ingqinamba nenselelo abhekana nazo. Mhlambe lowo muntu ucebe kanjena nje unemfihlo zakhe. Wanqamula amazwe, wayakolanda into ethile. Ubone mina ngihamba ngeMercedes. Na ufisa ukuhamba ngeMercedes. Kanti awazi ukuthi mina mhlamba akusona isabelo sethongo. Ngoba ngeke sakuphikisa abafowethu ukuthi abantu abadala nabo bayakwazi ukuthi bakunikeze umcebo. Ake ngiyilungise kancane le. Kunomuntu othola ukuthi noma ephahla ufisa abantu abadala bamupha umcebo. Awukho umcebo oyothola makuwukuthi kini akekho umuntu wakwaphatha umcebo. Awukho umcebo oyothola. Into inikwa abantu abadala bakunika into eyake yabakhona phakathi kwekhaya. Abakunika into engakazi bekhona. Iyona phela lento ezokwenza ukuthi usebenze ngokuzikhandla ucele kubantu abadala ukuthi abakuphi imali. Yebo bakwazi ukukuvulela lokho ngangamandla abo. Ngoba phela ukho umlingo bafowethu ozokwenzeka. Uma uzocela imfuyo komkhulu bakho, uma babengenayo imfuyo, kuzoba nzima ukuthi bakunikeze imfuyo ibeningi. Kuzoba nzima kakhulu. Kodwa mabe benayo imfuyo futhi nalo uthando lwayo benalo, bazokwazi ukuthi baphinde bakunikeze imfuyo. Umcebo utholayo wena mnewethu nawe dadewethu osuka kubantu abadala, umcebo wake wabakhona. Uma kukhona ikhehla noma isalukwazi sasicebile phakathi komuzi wakini, lo mcebo sizokwazi ukuthi siwuvuse ngoyedwa phakathi kweceke. Hayi ukuthi bafowethu yonke into izovele yenzeke nje. Khona umuntu othume emsamo eyohlaba imbuzi bese alindele ukuthi ke manje uzovela wini lotho, alindele ukuthi ke manje usezodrive imoto uma wayengekho kini umuntu owayenaleyo mandla okwenza lezo zinto, owayengekho umuntu ozikhandlayo azama ukwenza izinto apulukutshele anqobe entweni azenzayo, kuzoba nzima. Ngoba phela ithongo bafowethu abantu abadala abake baphila, abantu abadala abake bahamba la emhlabeni. Yingakho ke kubalekile ukuthi kukona konke okucelayo emsamo bese uyaqonda ukuthi ngenzeka ukuthi amathonga akini asasebenza, asebenzela wena, ayazikhandla, azikhandlela wena ukuthi kusasa ukwazi ukuthi izinto zakho ziqonde, na ukwazi ukuthi ube nezinto. Kodwa ngeke safana sonke. Kodwa mawuzothi ubuka omunye umuntu uhamba ngeMercedes bese nawe usufuna ukuhamba ngeMercedes, uzovela uhambe manje uyolanda into engalungile uthwale. Kanti akufanele ukuthi ukwenze lokho, usuthatha isinqumo manje esibhidayo. Njenganabo labantu engikhuluma ngabo, bakhetha ukulala nomphathi ukuze athole umsebenzi. Ngcolile leyo nto. Ingane zakho ngaboziphi ukudla okuthenge ngaleyo mali, ngoba leyo mali yamanyala leyo mali. Nabazali bakho ngabobondla ngaleyo mali. Ngcolile leyo mali. Idla wedwa ukungcola kwakho.
Ukuthanda imali ke kuyinkinga ngoba abantu bathatha izinqumo ekungafanele ukuthi bazithathe. Lento iyangithusa ngoba nasemasontweni baningi abantu abathanda imali. Thola ukuthi nevangeli sebelishumayela bashumayela ivangeli eluqile. Bezi izinto ezingalungile emabandleni. Ukholwa kanjani kodwa usakwazi ukuntshontsha imali yebandla, imali yokugcina izidingo zebandla. Bese wena uyithathe ngozwane. Kodwa bese uthi uyakholwa. Ukholwa ngempela noma inhloso yakho vele ilapha ekutheni wena uququda imali yalapha esontweni njenganamagundane. Yenziwelani yonke le nto? Asingabi nothando lwemali ngoba masizoba nothando olukhulu lwemali sizokona. Bese kushawa izingane zethu ngenxa yokuba nothando olukhulu lwemali. Bese kugqilazeka izingane zethu ngenxa yokuthi wena wathatha izinqumo ezinzima ngenxa yokuthanda kakhulu imali. Ayingathandwa kangaka imali bafowethu. Abantu babanga izikhundla emabandleni ingenxa yemali. Imali inkingi impela bafowethu. Uma unothando olukhulu lwayo ugcina uphume esandleni. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ikakhulukazi laba abakholwayo bangagcina benza izinto eziphambene emabandleni ngoba amabandla iwona yithemba labantu ukuthi uma inkinga sezibaxakile khona la beyosondela khona. Uma kodwa nasemabandleni kuzokhulunywa ivangeli lobutsotsi kwenziwe sengathi manje emabandleni kusetshenzwa imali, hayi akuhambi kanjalo. Awukwazi ukubaphoqa abantu ukuthi abanikele. Makukhulunywa ngokunikela kukhulunywa ngento esuka othandweni. Mangithanda ukunikela ngiyathanda, mangathanda ngithanda. Angingalandelwa amazwi okuthi manganikelile uNkulunkulu ngeke angenzele lutho. uNkulunkulu onjani lo othengwa ngemali? Othengwa ngemali manganikelanga ngingenawo amandla okunikela imali enginayo. Ngihlela ukuthi ngihambe ngothenga ukudla. Sekufuna ngithathe leyo mali enginayo nginikele ngayo. Ngoba nakuncenga ukuthi uNkulunkulu ezongenzela izinto. Hayi akuhambi kanjalo akuyena uNkulunkulu loyo. Ekufanele ukuthi inikela kuqala ngako konke onako ivangeli lamanga lelo. uNkulunkulu bafowethu noma unganganikela mawungenayo imali okunikela ake sikushiye ukuthi awunayo asithi unayo. Ungenalo uthando lokunikela uNkulunkulu akanankinga ngoba uNkulunkulu uthanda into esuka othandweni. Uma wena uzokwenza ngempoqo kodwa uthando lungekho, hayi ngeke uNkulunkulu akayimukele leyo nto. Yonke into uNkulunkulu ayimukelayo umukela into eyenziwa umuntu ngothando. Hayi ukuthi uzoyenza ngempoqo. uNkulunkulu akaphoqi umuntu. Uma kuukuthi kufanele unikele, makuthi thatha isikukukazi senkukhu uhambe onikela ngaso, uma sisuka othandweni isona uNkulunkulu azosamukela. Hayi ukuthi ngitshele wena okuthi hey le mali le nikela ngayo yonke le mali yakhambi kanjalo bafowethu. Abangakhohliswa abantu kuthathwa imali yamathongo kuthiwa khanje konikelwa ngayo yonke. Hey bangakhohliswa abantu. Akwenziwa izinto emakhaya, kondliwa abazali emakhaya, kugcinwa amacala asemsamo emakhaya. Nalento yokuthi abantu balobe qamba amanga ukuthi imali umuntu anayo yasesontweni ayikho leyo nto. Babodlala umfundisi wakhe akutshela amanga ukuthi nikela la ngoba vele le mali yasesontweni ayikho leyo nto. Imali yethongo lakho, imali umsamo wakho. Hamba okwenza izinto kini emsamo ubuye kuzokhonza la esontweni. Esontweni kuyakhonzwa, emabandleni kuyakhonzwa emabandleni. Hayi ukuthi uma ukhonza ebandleni elithile izinto onazo ke manje inkomo ke manje unazo nemali onayo nemoto sekweza sesontweni ayikho leyo nto. Umuntu lo okutshela amanga loyo. Amathongo ethu asabela izinto ezithile. Opheshe nje mina bazofuna ukubukwa ngami ngoba bazothatha konke ababenako noma guyami bakunikeze mina bese ngithi mina kwasesontweni akuhambi kanjani. Okwakangcobo ufanele inkomo ngihambe ngoyihlaba kaNgcobo, kufanele ngobonga kaNgcobo emsamo. Yebo ke mangithandazile kukhona okuhle engizokwenza uNkulunkulu, kodwa indaba la iqala khona iqala ekhaya kofuze. Ufuna ngiqale khona ngihlaba inkomo enkulu, mangihlaba imbuzi ngiyihlabe khona ekhaya kuqala ngaphambi kokuba ngithathe inkomo ngise esontweni.
Isonto liza kamuva kodwa umsami wona ohamba phambili. Ikini lona elihamba phambili. Abantu abaningi banenkinga. Bazi ukuthi into mesuyenze esontweni usuyiqedile. Ayikho le nto. Ake ngenze nje isibonelo esincane. Uyabona mina ebandleni engikhonza kulo. Ebandleni engikhonza kulo kwaShembe. Insizwa ifika ilobole insizwa. Uma insizwa silobolile kuba khona umshado owenziwayo wasesontweni. Awuphelele kodwa lo mshado. Ngoba inyongo isuka ingekho. Inhloso enkulu makuthiwa abantu bahlanganiswa ngokwasesontweni. Basuke bezonikezwa isibusiso sokuthi mhlaba ephelela into yabo vele uNkulunkulu seyembathile. Bazofiselwa izilokotho ezinhle, bazoceliswa nakumkhulu womkhulu. Ngoba uShembe vele umkhulu womkhulu. Ukuthi bathola abantwana bakwazi ukuhlala ngenjabulo njalo njalo. Kodwa kusho ukuthi insizwa yakithi uma usushade esontweni sekuphelele ayakuphelele. Uma kuukuthi umkakho usukumthathile usuke intombi ephelele usukungalitholi ngisho igunya lokuthi ungamthinta cha. Kufanele ukuthi ahambe ayongena emagcekeni kini emhlophe qwa. Akufanele wena ucabanga ukuthi sekuphelele yonke into sekuphelele hayi into enkulu yikini. Ikini la kufanele ukuthi uma sekwenzeke khona umgcaco kube ukuthi sekuphelele. Uma kusanzeke esontweni kufana nokuthi akakenzeki mina mangikutshela iqiniso. Ngoba imbuzi yophapha ekini isuke ingakahlatshwa. Phela ngokwesintu bafowethu ukugana nokuganwa. Imbuzi yophapha ekhipho wesifazane. Ngenkathi uyoshada esontweni usungakakhishwa ngembuzi yophapha. Usuku usawuhlanganiswa nje uyobusiswa ngokwasesontweni uthola izibusiso. Usungakabi umfazi. Sungakabi umfazi. Umuntu uba umfazi mesekhishwe ngembuzi yophapha kubo. Wabulawa esibongweni sakhe waba umufi azi. Bese emva kwalokho uyakhishwa uhambe. Mawufika ngalena emzini la oganela khona ufika wamukele kuhlatshwa inkomo yokuqholisa uthelwe ngenyongo usuku usumfazi ke lapho. Kuphelela lapho ke bafowethu. Asingathathi inkolo bese siyithwale kakhulu ngamakhanda bese sazi ukuthi yonke into esuke senzeke enkolweni iphelele kukhona okuphelelayo makwenzeke enkolweni. Kodwa ukuthinta isiko kuphelela mase kwenziwe kini. Ngoba sinenkinga manje yabantu athi umuntu hayi mina yami ingane ngayibika esontweni. Wakwezwaphi kuthiwa ingane ibikwe esontweni? Ingane ibikwe emsamo wakini. Noma abantu abadala kuthiwa uyabageza yebo ungabageza esontweni. Unikele ucela ukuthi uNkulunkulu akabageza. Kodwa kubalekile ukuthi uthathe imbuzi uhambe uye ekhaya. Mawufika ekhaya bese leyo mbuzi ufike niyathemeleza nikhulume nibatshela ukuthi ninebo sibanibani. Nayi imbuzi esonigeza ngayo. Siyacela ukuthi nigezeke. Ningathathi izinto bafowethu nithi ziphelele emasontweni sinemsamo thina. Esontweni akukhona emsamo wakini. Umsamo wakini ukini. Iningi labantu ligcina manje imsamo yasemakubo lingasayinaki ngenxa yokuthi ligxile kakhulu emasontweni. Izinto bafowethu zenzeke emsamo. Asingagangi. Ayikho into ephelele esontweni. Into iphelele emsamo. Abantu abalungisa imsamo yabo. Bazi ukuthi ikhona la beguqa khona. Bagcina izinto bezigcinela amathamba alele phansi kothula lomhlaba. Lapha enkolweni usukuya kokhonza, uyokhonzela bona abantu bakini. Hayi ukuthi yonke into wena uma uyenza usuzoyinikelela, awusayi kini. Hayi akuhambi kanjalo. Ivangeli elinjalo kufanele liphele, abantu kufanele batshele iqiniso ukuthi izinto zenziwe ekhaya emsamo. Ayikho into ephelele esontweni. Asabe semakhaya sokwenza izinto emakhaya. Kwagcina ngokwenza izinto esontweni. Fana nomuntu oduma kakhulu ngaphandle njengegenerator. Abantu abadala bazokukhahlela kusasa. Abantu abadala bazokugqilaza kusasa. Wena into eduma kuwena nje isonto, nje into yasesontweni nje iyona onoyigijimela kakhulu eyakini lutho. Uyazikhandla kakhulu ngezinto zasesontweni. Uzikhandla nini ngezinto zakini? uNkulunkulu akayithandi leyo nto. Akayithandi leyo nto uNkulunkulu ngoba
nimqhatha namathongo enu ngenkathi uzimisele kakhulu ngezinto zesono ezakini wafa umuzwa kini ukhona wena kodwa esontweni ugijima phambili hayi iphele leyo nto bafowethu kodwa laba engikhona bengekutheni uthando lwemali bafowethu ake sinciphise kancane ngoba manje izinqumo esizozithatha baningi ababa nothando lwemali bathatha izinqumo into zabo zibaphendukele namhlanje babonakala manje beshona phansi yina umcebo ababenawo kwangewona umcebo wethongo umcebo wethongo kwabafowethu bayinguna phakade uma uzophatha kahle unakekela kodwa umcebo wezilwane ukuqhatha nabantu abadala futhi uphila isikhashanyana uma futhi nawe usuhambile emnikazi wayo emhlabeni kuphela konke kulungile bafowethu angageqa amagula ngoba ngemubi ngiyacela siqhubeke subscribe kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese siwuthatha umfanekiso oqoshiwe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga